Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithi ukubheka isibalo sethu se-triangle sizozama ukuthola i-area yethu ye-equilateral triangle. Sino 14 la ngezansi esikhaleni sethu se-base. Sithi ngaphakathi sine triangle encanyana nje esingayibambisa ngo4. Ngase ngifuna ohlukile kunalo. Ya. Uhlaza ungcono. Ngifuna ukuthola i-area ye-triangle yami. Ngiyaqala ngiyaqhakazisa noma ngiyahlubisa. Isikhala engizosebenza ngaso noma engizoqala ngaso. Ngibhale ngapha ngizosebenzisa isikhala engihlobisile, shaded area. Isikhala sami engihlobisile. Base ngithi enkulu i-triangle yethu minus encane i-triangle yethu. Yiko ke lokhu engikubhale lapha eceleni. Base ngibe no A. Njengokomthetho siyazi ukuthi ukuthola i-area yethu basisebenza ama-triangle sithini sithi A equal half sithi B times H. U-B wethu we-base times H wethu we-height. Sehle. Sithi SSS wethu noma bahlambisa singathi asithi ku-60 ngale. Nangapha sithi 60. La sohlukanisa phakathi nendawo. Hlukanise. Bangasithi siyahlukanisa phakathi nendawo. Sibe nama-point amabili. Uma sinawo lawo ama-point amabili ngizofuna sivule ama-right angle ethu ngala kube bona ukuthi ithuba selinjalo noma silivisa live eza kanjalo. Sithi ngiphiwe ukuthi u30 ngalapha nala ngiphiwe ukuthi u30. Okusho ukuthi bangiphiwe o30 le phezulu ngiphiwe o60 le maceleni. Uyayazi right angle ukuthi ingubani ingu90. Tingiqale ngisebenzise esokuqala ngizothi S/2 nangapha kuzoba S/2 wethu. Laba abanye abaphezulu noma kuzokwenzakalani ngesikhala sethi silapha nendawo. Sibe ne-square root sika3 S/2. Kupho kunye bangasipha kona noma sikuphiwe. Base yethu ingu S base i-height yethu square root sika3 S/2. I-height yethu ke le esisebenza ngayo. Ngakho uma sesibala ngapha sibala kanjani? Kusipha ba u-S times square root S wethu over 2 usipha u-square root of 3 wethu S squared over 4. Sibe no square root of 3 over 4 no 14 uma sisinawo 14 wethu size si 3 square root of 3 over 4 sibe no 14 squared minus 4 squared sibe no square root wethu ngaphandle wa 3 over 4. Siqale sibone ukuthi la ngaphakathi singakwazi ukuthi xazulule khona qala u14 squared usipha bani minus esukuphiwa u4 squared. U14 over 14 sipha 8 ngala dasingehlisa sithi 1 phezulu sithi 1 no 1 56 base wehla 140. U14 times 14 ke loyo 196 sikuhlangene konke 140 plus 56 sipha 196 ngakho sino 196 ngalapha minus 16 ngoba vele siyazi ngokukhunja ukushesha ukuthi i-square root sika 4 sisipha u16 ngakho sisalela u180 la ngaphakathi ngakho 180 wethu lo ngaphakathi njengokuthi ke i-square root of 3 sethu over 4
square root of 3 over 4, square root of 3 over 4 wethu sibe no-180 osasekelwe. So ngina kuba noma sigoqa khona la kanje ka-4s wethu sizobala ngomshini wethu uzosisiza kakhulu. Asehle 45 square root of 3 sipha u-77.94. Inamba ziqhubeke kanjalo, sibhale ngapha impendulo yethu 77.94 kanjalo. Kamnandi nje, kalula kanjalo.